Isifo esikhona bafowethu engizoke ngike ngikhulume ngaso engeke ngezwa ngisho ney'nyanga zingayikhulumi kahle lento, ingazwakali kahle. Nodokotela abafundile beyikhulume lento bahlukule ibadide lento. Kunalesi sifo okuthiwa umhlume. Umhlume uyi-destroy-ile imizi. Umhlume uwa-destroy-ile amantombazane. Umhlume uyi-destroy-ile abafana. Umhlume, lesi sifo lesi kuthiwa umhlume, yeyi, sixhantile, siyinhlobo zigaba eziningi ongeke ukwazi ukuthi ngempela ngempela ungawuthini. Ingakho kudideka ngisho iy'nyanga zingachazi iphumela obala ngawo. Uyabona umhlume awuna-virgin, ukuthi wena nje awukazi ulale nomfana uhamba umhlanga, umhlungu awunendaba naleyo nto. Uma-ke wathola umuntu oyi-virgin umhlume, uvele umshaye lapha ngaphansi ingase kade ayibone indoda. Abe manzi te axhaza amanzi. Engazi ukuthi nje unondindo omdala. Uma ufika nje kuwena, uvele ufike ubone ukuthi awuyazi lo muntu uyangikhohlisa, bengikhohlisa ukuthi uyi-virgin lo muntu, ayikho lento yakhe. Uyoze ubone mhlampe-ke ukuthi-ke igazanyana-ke liba khona, ngokuthi phela umuntu uyaqala. Yabo? Kodwa into ey'ningi ozathi uyilindele uthola ukuthi leyo ntombazane bakithi iqinisile iyi-virgin ihamba umhlanga. Kodwa ibulawa umhlume nje, umhlume uyibulala, uyabolisa umhlume ngaphansi kumuntu wesifazane esithweni sangasese. Shaye abe manzi te, axhafaze, abe manzi athambe, abe yonke imfene le. And uma uwumuntu wesilisa, hawu-ke ubalekile-ke lapho. Ziningi iy'ngane zabantu ezike zavelelwa izinto ey'njalo, ey'hleli ezingazi ukuthi ngempela ngempela kwenzakalani ngazo. Lo mfana lona wayemthembile kangaka, behamba naye bethandana, wabalekiswa yini? Kunabantu la ababekutholakala ukuthi insizwa isale ihlala eGoli, bathembisana ukuthi ngoDisemba uzobuya ezolobola. Kutholakala ukuthi indoda ingabe isabuya izolobola, inede ilale kanye ilale naye, kanti kuyintombi yakhe impela belalana nayo bevakashelana. Kodwa kutholakala ukuthi ngolunye usuku ithi uma ifika le ndoda ithi isizolobola phela, iqala ilanda ingoduso, ilanda intombi yayo ezoyilobola phela, vele phela ufuna umuntu uvakashelwe. Ifike ivakashelwe kuqala, kanti lokhu kuvakashelwa lokho, le ntombazane kunesitha esibe esiwusathane esiwumhlume esilokhu kade simudla kancane kancane, ngoba asiqhamuki phela sithi bha, sikudla kancane. Ngendoda le u-3 months. Uyabona ngokutholakala ukuthi le ndoda iyahamba isuka ngoJanuwari, mhlawumbe ngephasika ithi ngiyahamba-ke ma, ngizobuye ngihlanganise ngibuye ngizovela kini ngoDisemba. Ngutshela isiningi leso sikhathi. Kade evuka kuwena, nithandana kumnandi, niqabulana kumnandi. Kodwa bethi uyabuya, ebuya ngoJuni, ethi phela uzovakasha bese ebuyele emuva. Kutholakala ukuthi uyitshela ukuthi wena uyabuya, kanti uyasho enhlizweni yakhe ukuthi icishe wayilahla inkomo. Idlozi lakubo liyamgidela, liyamsebenzela. Bezombona esezolobola nje, vele wambona ukuthi lo muntu wesifazane uhlobo lo muntu. Kuthola ukuthi wena ngaleso sikhathi umuntu wesifazane awazi ukuthi uyitshela ukuthi isoka lakho liyabuya, kanti isoka lakho alisabuyi, selibuka unondindwa kuwe. Kanti yini? Umhlume. Umhlume uyajikelana, ubulala ngisho abantu beshadile emshadweni, behleli nje ndawonye. Eqala indoda imsotha unkosikazi wakhe uyafeba. Leya nto leyana kufuneke nikisukumele both side, abantu besifazane nabantu besilisa. Beyazi, ifundisise leya nto ukuthi uhlobo lolwento. Izigaba ey'ningi ey'hlukahlukene leya nto leya. Ichithile imizi, iqedile. Abantu besifazane ngiyacela ukuthi nakho kufanele bekwenze. Abake bey'nakisise, bezi-check-e njalo, behleze njalo uma kunama-changes lapha ngaphansi entombazaneni, beyisukumele leyo nto. Beyisukumele leyo nto, uhleze njalo uyisukumela, whatever ngabe yini oyisolayo, uyisukumele leyo nto. Ngoba leya nto leyana iyona into ewumgogodla womshado, umgogodla womuzi, umgogodla wempilo yakho nesoka lakho lamaphupho. Ma ungayinakanga leya nto leya, ngisho ungenzanga lutho, ungalali namuntu, leya nto lingakujikela leya nto, ibe nezinto ey'thize ezodevelopha, zigcine zibe isichitho. Gcina ube umuntu onjani, okade kuthiwa kade ewumuntu, kade awusesiye.